Ama-looters, ndiye emalutha namaluthela namaluthakazi. Uyaphila ama-looters, awu kodwa ama-looters ayaphila, ama-looters, looters yaphila kodwa ama-looters bafowethu. Bapha kwanongoma naye nendoda yakwanongoma le thi unongoma niwuqedile, niwuluthe nawuqeda. Hey, idolobha livele lingekho licicisi. Hey nina futhi. Iphelile idolobha kwanongoma kodwa nililutheleni. Hey, balutha ngisho umncane. Bhoxa omunye umzala namhlanje, umzala wami ngiyomvakashela ngapha elokuzaneni e-Alexandra. Ma ngingena endlini, ngingena nje nami, hayi, ngiyabingelela, ngidonsela ifriji, ngisukela upholo nje oyisigaxa odle ngokuba mkhulu. Uthi uyakhuluma, ngiyamthetha, hawu, kahle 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 mzala, iy'nto zethu lezi zokulutho nanikhulumela ukudla nanikuthenga, senikhuluma ngitho kwamahhala amahhala. Bafowethu, emzinini songena nje sidle, la ngifika khona ngingena ngidle ngoba ukudla Akubali. kwamahhala into eluthiwe. Iluthana madoda. Baningi nje kumanje, siyabila isishebezi-ke amaluthela, isishebe esiluthiwe siyabila kuyimanje, sizezike singesinye, omunye uyahlafuna uhlafuna iluthela. Iy'njebo zamaluthela. Ziyabila kuma ezinye iy'gaxa zamaqatha amakhulu, akubalelwana kulezi iy'nsuku noma usika upholoni omkhulu, wonke umuntu uyayidlela nje upholoni. Bahleka ngosuku lokuqala eThekwini uma bentshethe iy'nkomo, kanti bayazi ukuthi nabo. Ayi, yangihlekisa kakhulu. Bentshethe Yangihlekisa imikhono. kakhulu le ithwele inkomo yonke. Iy'nsizwa ezayisebenzela ekhaya-ke.